Sawubona ma. Yebo sawubona kunjani? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila. Kunodaba la bengithi ngicela ukukwazisa ngalo. Hayibo. Wenomusa, kase ngifonelwa abantu ko-TV kwenze njani manje? Ma since njengoba kade ngikhethiwe esontweni nginenkinga la manje ubutombi abusekho. Hayo, weNkulunkulu wami. Waze wangihlaza kodwa Nkosi yami ezweni. Kodwa yini inkinga yakho? Ma bengakosithola isikhathi sokuthi ngikutshele bengisaba Usungaze ungibukanise nabantu bangaka esontweni lami bengithembe kangaka kodwa Nkosi yami. Yini lo ngenzela yona kodwa? Ma ngiyaxolisa bengasoze ngisithole isikhathi sokuthi ngikutshele bengisaba futhi ukukutshela. Khona manje nje umbukanisa nabantu ko-TV uyasho nawo Black Bani TV. Sengilapho manje mina. Khulunywa izindaba zakwami kodwa yini? Ma ngiyaxolisa. Ubani-ke loyo mfana? Ngoba uzazi kahle ukuthi wakhethwa kahle esontweni. Kwathiwa wena usunaye umuntu ozolobola nishadane naye. Uyasuka wena uyesekweni uyongibukanisa nabantu. Umfana usiyalo drive taxi lo hlala ngalapho kaKhumalo. Kodwa uNkulunkulu. Hey. Awuwazi wangenza nganyamuntu. Yeke ukuthemba kwami kodwa ngicela ngizoyithini lena kubaba. Ngizothini ngempela kusona. Ma ubaba cela ungamtshela ubaba kwamanje ubaba uyamazi ukuthi unjani uzovele nje angishaye mangifika lapha ekhaya ngaze angixoshe futhi ngicela ukuthi ungamtshela ubaba. Manje-ke kuyafana ngoba manje kuzofanele kugcine azile ngoba kuzofanele phela lo mfana uSiyabonga loyo ahambise izinkomo. Ahambise kuqala inkomo leyo yokuhlonipha ukuthi usethatha ubuntombi bakho ayiyise ngapha. Akalethe leyo la ekhaya. Inkinga ma usiyazi sakhulumisana mina naye. Hayibo uNkulunkulu wami Jehova ezweni. Hayibo. Sesahlukana. Lena ngempela. Sesahlukana noSiyabonga. Hayi, ngiyalahla ithawula. Ewazi wabukisa ngamezweni ngani yami ngikuthembile. Ma ngiyaxolisa. Hayi. Ngiyawulahla Nkosi yami, ngiyalahla ithawula angazi nokuthi ngase ngithini ke manje. Jehova, hayi kulungile. Ma phela ngicela ungisize manje ngizokwenza njani ngizothini kwinkosana because phela since sengikhethiwe so misa kanjani ngoba ngenzeka phela azanqaba ukuthi aqhubeka ngithathe. Phela ayisekho into ezokwenziwa kuzothatha umthetho ngalendlela ekwenziwa ngayo esontweni kodwa kuzofanele ahlawule. Aphinde ahlawule lapha emzini lo ozokhipha inkomo zakho. Kusho ukuthi asezuphelela ke inkomo. Nalapho futhi kubukaniseka mina ezweni. Awukwazi wabukisa ngane ngami yami. Angibukanisa nezwe. Yazi ungikhumule nginqunu phambi kwezwe libuka. Hayi kulungileke Nkosi. Sasiyozwa ngawe-ke naye lo mfana uma esezimisele ngokulungisa izinto. Kushuthi-ke uyofika-ke phela la ekhaya ubuyele khona ukhaze kubaba bakho ngoba kufanele ezwile usokhaya kanje. Ngeke ngikwazi mama ukhuluma nobaba ngeke ngize ngikwazi ungamtshele kwamanje ngicela uqala uthule kwalesi sikhathi lesi ngoba nje uzongishaya nje ubaba nawe uyamazi ukuthi unjani. Hayi kulungile Nkonzo kulungile sengizwile. Sasibongana ukuthi wabhodla-ke ngoba phela thina sihleli lapho sitshela lapha eThekwini konke kuhamba kahle njengoba ufunda nje zonke izinto zihamba ngohlelo nawe ume ngomthetho. Hayi kulungile. Sangabuye sithini? Ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa kakhulu. Hayi kulungile Nkosi yami kulungile mntanami. Hayi bye bye. Okay bye bye.